Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Ake sikhulume ngamathuna. Amathuna-ke sonke siyawazi ukuthi ngabe uma uwaphupha noma uwabona abika ukuthini, uwabona ephushiwe. Ukuphupha ngamathuna kungabika ukuthi-ke kunesihlobo sakho okade wasigcina esizoxhumana nawe, esizokunikeza nje iy'ndaba ezimnandi okanye iseluleko. Ngakho-ke kuzomele usilalele. Kushuthi nje wena qaphela nje kulezi iy'nsuku kungenzeka kuvele umuntu okuzoba khona iseluleko azokunika sona okanye iy'ndaba ezinhle. Ukuliphupha-ke libhobokile linomgodi ithuna. Loko kusuke kusho ukuthi-ke kukhona abagangayo kulona. Okungenzeka ukuthi kunethuna lapha ekhaya kini osekunabantu abaganga kulo. Ukuphupha kulungiswa ithuna kusho ukuthi-ke kunesidalwa esicela-ke uyosilungisela ithuna noma-ke sikhala ngokuthi-ke asinakiwe. Kuzomele nihambe ekhaya nikline nikline nilungise emathuneni. Abanye baze bavuke ekuseni benze njalo beyoklina benze konke nje lokhu kube kuhle. Kanti ukuphupha iphupho ithuna elisha ongalazi kusho ukuthi-ke kungahle kushonwe ekhaya, kungase kuvele isifo ekhaya maduzane. Besicela ukuthi uma unombuzo ubuze kwi-comment okuyila esizofunda khona bese sikwenzela eyakho ividiyo esizoyiphosta-ke khona ku-YouTube. Okwakho ukuthi u-subscribe ukuze noma ngabe nini masiphosta i-notification izongena komakhalekhukhwini wakho. Siyatholakala lapha ku-TikTok, uyasi-inbox-a nakhona usi-follow-we, ucele inamba ka-WhatsApp ku-inbox. Kuma-comment uyabuza nje umbuzo sizokwenzela ividiyo siyifake ku-YouTube. Nisale kahle.